Amaphoyisa acela ukufuniswa isigebengu esiyingozi eseqe kwi-Correctional Centre yase-Pietermaritzburg, KwaZulu-Natal ngoLwesine izolo mhlaka 5 February 2026. Angiqale ngobingelele ngokwamukela le channel Maswidi Media Production obingelelayo umxolisi ufana kadloma phansi le enkandla mangabe uqala ukufika cela isiqiniseko sokuthi uchofa subscribe ngoqoqo wale video ushaye like bese kuyakhomenta kulolu daba. Nganza wethu udaba engeze ngalo namhlanje lingalo ombona esithumeni sakho ogama lakhe uThulani Gcaleka. Omunye kuma ngabe ke embona ke lomlisa ebonakala lesithombe esifaka nendawo uzomkhumbula ngodumo akazenzela lona ngomunye ke wonyaka elala ke nephoyisa noma ke nowadere oyiliphoyisa eligada ejele. Kwenziwa ke nevideo, le video ke yenziwa ke ilesiboshwa kanye ke naleli phoyisa bayikhombisa ukuyithakasela kakhulu abakuleli loMzansi Afrika ngoba ngikhuluma nawe nje ithi ke ayibe nama views ale ko 10 million kuya phezulu uma ngabe ke kubhekwa ama views ayo kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Lensizwa ke uThulani Gcaleka ubika ukuthi bekade ebanjwe kwi-Correctional Centre yase-Pietermaritzburg. Bekade ke namacala okudlwengula, okuzama ukudlwengula, awokuzama ukubulala kanye ke nawo ukugqekeza nokubamba inkunzi. Weqa ke bekade ke donsa udilika jele, kanti ke kuthiwa ke ukweqa kwakhe kubuka sengathi yinto ebikade ke ihleliwe ngoba kube ngomunye wabasebenzi noma ke weyiboshwa bekade egqokwe njengabasebenzi bebekade ke bebhizi besebenza ke engadini beklina. Kuthe kusenjalo ke besaklina hawu Gcaleka ubula, Gcaleka ubula akasabonakala uGcaleka useshaya amaphepha usedukile. Sikubonakala ke namhlanje ngoba ke kulesihlanu ukuthi ke kukhona ke isiboshwa esingasekho kuthiwa kuyena ke uGcaleka lo. Okhulumela amaphoyisa uthi liqalile ke uphenyo ngaleli cala lokweqa, kanti ke basola sengathi kukhona bangaphakathi ejele abanesandla ekweqeni kwalensizwa yakaGcaleka. Imbono yabantu ke ihlukene ke ngalolu daba. Abanye bathi ke ngenzeka ukuthi ke uGcaleka usizwe ke ngelinye lamaphoyisa ngoba kusho ukuthi kushuthi muhle la olimini ngoba phela nakho akwazi ukuthi ke akhohlise leli yaphoyisa lesifazane ukuthi benze umkhuba. Bengagcini ke khona lapho lowo mkhuba bazeke benza ngisho nane video yakhona okusho khona ukuthi ngempela uThulani bekade kezenzela ejele, ube ne-access yefoni, une access yokuhlangana ke nowadere ngendlela ke efana nale. Njengamanje ke yeqile ke lensizwa, kanti ke abanye bathi ke kuzoba lula ukuthi ke ibonwe futhi ke impimpwe ngoba ke idume kakhulu kuleli loMzansi Afrika. Kanza kwethu cela ukuyivala lapha le ndaba. Mangabe kukhona okunye okuvelayo sizokwenza isiqiniseko sokuthi nge-update. Ngicela kuwena ukuthi usubscribe, ulike bese uyakhomenta, sihlangane nakwi video elandelayo. Ngiyabonga.